Usipho umuntu wami. Udinga ini kuSipho ngoba uSipho umuntu wami mina sengiceliwe. Mina ngiyathandana noSipho, uSipho akaze ngitshela ukuthi uningodosi yakhe. Mina ngiyingodosi yakhe uSipho. Ufuna ini vele ngempela kuyena? Sathandana noSipho umuntu wami. Ufuna ini kuSipho? Ufuna ini kuSipho? Yini untaba uzongenzani? Uzongenzani ufuna ukuSipho? Uzongenzani ufunani? Ufuna ngenzani? Ufuna ini? Ufuna ngenzani? Hlana khona noSipho. Hlana umuntu wami. Mina noSipho mina naye sinengane. Hlana khona noSipho wena. Kodwa siyami uSipho hlana. Usipho yini ukuthi nize nibe nengane kodwa ungasiwa ku Nginibingelele babukeli beBlack Life TV kubona ku Black Fakhona Lombokiso. Igama lami nginguStufuza la ngamanje Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba sisomela eceleni kwami, kusho khona lokho ukuthi ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asemenzela izinto angayi-understand kahle. Ingakho ekhethile ukuthi namhlanje akazohlala nami lo sofa angichazele kahle kahle ukuthi sithini story. Ngiyathemba ukuthi impendulo zonke sizoyithola kungesikhathi esingakanani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Maba lo ngihleli naye. Mama Luleka. Ababani bamaluleka? Baba kaThomoyi kaSiza kaMangubo kaMamethe. Yazazi letokazi. Ubuya kuphi? Entshongweni. Ukhulele khona? Cha ngikhulele eJolvet. Oh okay. So njengoba ula entshengweni mhlambe usondezela umsebenzi noma khona elinye ikhaya lakho la? Khona elinye ikhaya lami khona kodwa njengoba ngikhona ngisondezela isikole. Oh okay. So ke ngicela ngichazele kabanzi ukuthi nahlangana nini and nahlangana kanjani no person wakho lo uthandana naye? Okay. No partner wami sahlangana ngo2021. Sahlangana ngo2021 olwandle siyikhiphile kukhona ama couples. Okay. Manje la ama couples laba bena abangani nabo noma unaniqondene kanjani? Siyikhiphile ngoba kwakwabangani. Okay. Then wonke umuntu wayefena no partner wakhe wena washoda naye washodelwa ngale. Yebo. Okay. So mhlambe ngabe lo budi lo umuntu kanjani isigubu sakhe mude emfishane uyisidudla islender ngizama ukuthola inhlobo yakho ukuthi wena uthanda uhlobo lomuntu onjani. Umuntu nje akekho mude akekho mfishane ophakathi nje akasona futhi isidudla akasona islender kodwa uyabona nje uyisiqweqe. Okay. So uyisiqweqe screw noma umkhaya kha. Uscrew. Oh screw. Yes. Okay. So i-relationship yenu mayisanda kuqala ke mhlambe ngabe iziphi izinto nje ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona nina noba u2 kubudlelwane benu? Sasikhiphana soba uthuna umuntu mekuukuthi kwi-birthday yakhe uyazi ukuthi kumele wenze something special for him noma for her. Yona nje into esasiyenza nokuthi mekuukuthi nje uyabona ukuthi hayi namhlanje sengathi nje singayikhipha bese ke sesiyahamba ke siyikhiphe. Ukhona umuntu waselungeni oyilunga lomndeni omaziyo axhumanisa naye mhlawumbe umjwayele kakhulu mhlawumbe futhi ongenzeka ukuthi unayo inamba yakho enikhulumela naye? Yebo ukhona. So ukhona umuntu wakuba umaziyo wena esayidini lakho ukhona yini wena wamhlanganisa naye? Yebo ukhona. Okay. So manini ubawuthuni ihlale kamnandi nenzela khona ukwenzayo akhona amazwi mhlambe ake wawasho anjengokuthi uyimisela ngokuthumela omalume ekhaya kwamaluleka mhlambe afuni nje isihlobo esihle and kube khona umndeni uqhubela phambili kube khona abantwana zonke nje lezo zinto ikhona into akayikhulume enjalo before? Yebo wake wayikhuluma into kanjalo ukuthi ufuna kuhamba isikhathi bese nje sesiba umndeni wethu ngokusemthethweni. Okay. Yebo. And wena bengenankinga nalokho? Yebo. So umnumzane lo wagcina ngokukhuluma noma ikhonta yenza into njalo? Wabathumela omalume bakhe okokuqala for ukuthi bayovela lokunje vele okokuqala eyocela. Yebo. Oh kanti ingoduso. Okay. Shuthi phela lo umuntu siyamkhipha ke ekuthenini uyiboyfriend. Yebo. Okay. So ke manje inkinga isiqala kuphi ke? Ngoba phela lo muntu uzibonisile ukuthi uneyinhloso ezinhle ngawe. Yini manje le esiyinkinga yenza ukuthi uhlale nami kulo sofa lo? Inkinga iqala lana mengabe esenokubuya late emsebenzini. Ukuthi mengabe ehambile wayogeza osehamba nefone Okay.
kuze mengabe ehambile wayogeza nje ahambe nefoni yakhe isikhathi usuyamuzwa usekhuluma nefoni e-bathroom. Okay. Kwesinye isikhathi uthi ulindile ukuthi hayi umuntu uyabuya umuntu akabuyi buya late nje. Mhlambe mangase ngibuze yabo sometimes kuye kube ithina ama-females esenza ukuthi abantu besilisa babe nokubuya late emsebenzini, badoje bayohlala ema-car wash, umuntu angasabi nesikhathi sakho ngoba thina siyakhuluma kakhulu, siyizimpempe. So uthola ukuthi yena la ethi uthokomele khona ekhaya lakhe akasakwazi ukuhlala nje ngokukhululeka ngesimanga sokuthi thina sikhuluma kakhulu. So umbuzo wami usekuthenini ke wena bewungamthethisi mhlambe njengoba bese eyithola sebuya late emsebenzini, mhlambe enqena nje ukuthi uzofica wena ekhaya khuluma kakhulu. Na bengingakaze ngimthethise ngoba even ngimzwile ekhuluma nefoni enhlobo nje. Okay. So bekuganga kwakhe nje kumsukile, hayi ngoba nakukuthi mhlambe ezinye izinto bezenze uwena. Yebo bekokwakhe nje kade kusukele ngaleso sikhathi. Manje ke uthola kanjani ithuba lokuthi uthole inamba kasisi lo sinikeze yona? Uthole kanjani? Ngikhulumile nodadewabo ngamtshela ukuthi hey ifiance yami kanje so nginenkinga manje angazi ukuthi ngenze njani. Wabese wathi yena hayi nathi beseke wazama ukuzositshengisa yena leyo sisi saze sa exchange nama numbers no sisi, so ngingakhona ukuthi ngikusize ngikunikeze inamba yakhe. Okay. All right. So njengoba usinikezile inamba yakhe simfonelile, samxhuma samthola. Ukhona njengamanje la e-studio. Ngingazi ke noma wena ukulungeleni ukuthi ngimlande khona ukuthi uzikhulumele naye buso nobuso. Yebo ungamlanda ikinkinga. Ngosilandeni. Isiphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usesivumile usasijoyine and nginethemba kusiyami ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo azobuzwa yena. So ke asike sizothi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Kunjani phela? Ngi-right nami. Usesiyamazi lo mhleli naye? Cha angimazi. Ngiyaqala umbona. Yebo ngiyaqala. Okay, uma bani? Uthabile ngaNcube. Ubuya kuphi uhlala? Ngihlala eNgland West. Oh okay. Njengoba sikucelile ukuthi usijoyine kulolu hlelo ingoba nakho usisulibhalelile ngala. And kunezinto eziningi angayi-understand ukuthi zenzeka kanjani. Futhi uneshow ukuthi wena uzokwazi ukuthi umphendule emibuzweni nje yakhe yonke. So ngiyacela nje ukuthi umnikeze isikhathi sakho umuze ukuthi kahle kahle ubizeleni la ekhaya. Okay. Ngizosikhulumana. Okay, sisi into engibizele yona bengifisa ukwazi ukuthi kahle kumuntu wami udinga ini, because sengibonile ukuthi wena nomuntu wami niyathintana manje yona into engifuna ukuyazi ukuthi kahle udinga ini umuntu wami. Imali sisi understand ukuthi umuntu wakho igama ubani? Usipho udinga ini kuyena? Usipho? Yebo Usipho. Usipho umuntu wami. Udinga ini ngusipho ngoba Usipho umuntu wami mina sengiceliwe. Mina ngiyathandana mina Usipho akaze ngitshela ukuthi uningodosi yakhe. Mina ngingodosi yakhe Usipho. Ufuna ini phela ngempela kuyena? Siyathandana mina Usipho umuntu wami ke. Ufuna ini Usipho? Ufuna ini Usipho? Yini ntamba uzongenzani? Uzongenzani ufuna Usipho? Uzongenzani ufunani? Ufuna ngenzani? Ufuna ini? Ufuna ngenzani? Sana khona noSipho. Sana umuntu wami mina noSipho mina naye sinengane. Sana khona noSipho wena kodwa siyamusipho sana. Usipho yini ukuthi nize nibe nengane kodwa ungasiwa kuphi? Ngoba phela abantu bakubo bathi abakufuni wena. Banjani ukuthi mina uthi mina banjani bakubo kodwa mina noSipho siyathandana sinengane naye yazi. Hayibo kanjani unengane kanjani nomuntu wami? Ungana nomntwana wena? Undaka. Ngeke. Wena jwayela wena. Ngijwayela wena. Uzungitshela ukuthi unengane nomuntu wami?
Yebo nginengane. Nomuntu wami? Ene. Ngobani? Usipho, angisantshelanga Usipho. Ngobani? Hlana khona naye. Umuntu wami. Ake angazi shuthi phela hamba kuyena uyombuza lo Sipho wakho ngihlangana noSipho kodwa nami umuntu wami sisi. Umuntu wami uSipho. Phuma ke kumuntu wami. Ngiphume angifanga ngiphume umuntu wami. Ngiphume Phuma umuntu wami. Yebo sisathi ngihlanyele mina yazi yakwazi umuntu wami owami uSipho. Yazi phuma yisela ngeBP. Manqobe. Yazi Manqobe. yebo. Uma sengibuza uke wachaza uSipho indaba zokuthi awolobola ekhaya lakho. Usipho akaze angitshele lokho uthi lobolile. No ngisho sayidini lakho ke uke wakhuluma ukuthi uyafisa ukuthi akulobole leli langa. Cha bese akakhulumi lokho. Okay. So now that usuyazi ukuthi unengoduso uzizwa kanjani ngalokho? And ucabangani ngobudlelwano bakho noSipho? Usipho ngiyamthanda. Siningi izinto asengizenzele zona. Okay. Kodwa manje egcineni sengizothola ukuthi unegonduso. Hayi ngeke Ayigunyekile. wonke. Yo. Bese misa kanjalo and awuzimisele and awuzibona uhlwana naye nangolunye usuku. Phela Usipho ngiyamthanda. Kodwa emethi usisi useyigonduso yakhe. Uzohlukana naye. Isiphi isidingo ukuthi ngithanda nendoda eseshadile. Okay, ngiyakuzwa. Uzizwa kanjani ukuthi athi nakho seyakwazi vele so uzohlukana naye? Ngiyakujabulela kushoyo. Kodwa since unengane, ingane ngizoqhubeka mina ngiyisupport. Yena sekumele axhumane nami njengamanje angabe saxhumana noSipho. Oh, okay. Uyamuzwa uthina ngisho? Yebo ngiyamuzwa. Willing usupport ingane kodwa uyacela ukuthi ungabisaxhumana ke noSipho ukhulume naye. So nanoma ngabe kuthiwa udinga ini yengane akhulume Yebo, nawe. afonele mina. Uzokwazi kodwa ukwenza lokho? Ngizozama. Okay. So ngiyabonga kakhulu ukuthi nizwane indlela thizeni. Mhlambe ke singathi step sokuqala ke leso. But uSipho mangabe kuthiwa kuyenze uyayibona le video le. Esayidini lakho mobile uzothini? Njengoba wena usuthi uzongenelela ekundlekeni kumntwana wakhe noma Nqube. Njengoba umntwana kade emfihlile nosisi kade emfihlile kumina, ngiyacabanga ukuthi lokho angakujabulela. Okay, mekuthi uSipho usamthanda kuManqube. Mekuthi uyamthanda kusho ukuthi kuzomela aqala ahambe ayoqedela ekhaya. Qala sishade ngokusemthethweni. And Bese ke eseyaqala ke manje sethatha uManqube. oh, awunankinga makuthiwa yenza njalo. Mekuthi uzomthatha umuntu nomuntu ahlale emzini wakhe. Okay. Uyezwa ngisho? Yebo ngiyezwa. Uzizwa kanjani? Ngiyayithemba. Let's not make sure. Ngisifuna. Ngalo nje ngihlale kwami ngengane yami. Ifake imali njalo ngenyanga finish. Oh, allocate. Yeah. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nje ukhulume lokho iqiniso but mnumzane ngiyacela ukuthi uphume noyedwa khona sibe nesho ukuthi usafe. So uzizwa kanjani nje? Ngihappy ngokuthi sikwazile ukuthi silungise le ndaba nosisi. Okay. Nokuthi uthe uzophuma kumuntu wami kuyangijabulisa lokho. Oh, okay. But ke awuyile ke manje ukuxabana noSipho ke. Cha ngize ngixabane naye. If kuyenze uyayibona le video, but if uyakwatela. Mawukuthi uyangikatela ngiyomnyeka akwade until azabe right, ngiyomnikeza ispace nje sokuthi akwade azabe right. Okay. Mbuke lapha ekhaya ngiyathemba usinani nizibonela ukuthi kuhambe kanjani. Yikona isingakho izizathu isona izizathu lesenzo siligoqela uhlelo ngoba ngazi ukuthi inkulumo yabo iyaxhumana. Then mhlambe bazolindana ukuthi behlise imoya baze babe right kodwa mina umuntu ongibhalelile ngihappy ngesimanga sokuthi uya understand ukuthi kwenzakalani futhi akali nanokuthi sokukhona umntwana uzimisele kakhulu ukuthi aqoke icathulo zaSipho amprovide umntwana ngoba uyachaza ukuthi akanankinga nokuthi umntwana ukhona kodwa yena into enenkinga nayo ukuthi uManqube aqhubeka axhumane noSipho iyona into angayifundileyo so ke cela usingakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu so bye It's the Black Life TV